Ngithi ngichaza isimo la ukuthi abaningi bahamba kungenjena. uNkulunkulu ke usizile, siyabonga kakhulu, sibonga ukusixhasa kwethu neminikelo nokweshumi sesiphumile lapha ya kodwa incane kimi. Lapha leminyango le yokuthi abantu babebhabhadiswa bangabe besaphuma boshintshela ema-toilet. Lapha abesilisa incane indawo yabo, ngicabanga ukuthi abawu-8 bengangena. Lapha abesifazane kudlwana indawo yabo. Ngoba phela sibhabhadisa njalo la average of 60 ngonyaka. Sinembhabhadiso emithathu. So-ke ngenza inkonzo-ke mina. Abanye baye bamangale ukuthi awuthi uhlala unabazalwane abasha na? Cha. Ngiyababhabhadisela nje abefundisi. Ngoba phela-ke ngeshwa abanye bethu bayesaba ukuya emfuleni kunengwele. Abanye abefundisi abanazo indawo zokubhabhadisa. Abanye-ke abanendaba nokuthi kuyabhabhadiswa, bafuna labafana. Uma ushaya itafula nje bakhipha imali sekuphelile. Maye mina-ke ngenziswa i-Great Commission ekuMatthew 28 ukuthi uJesu hambani nenze izizwe zonke abafundi ukholwane nimbhabhadise. So abazalwane abangabhabhadisiwe ikhona indawo la siyabhabhadisa, iyo le esimi kuyona. Awekho amanzi njengamanje, kulelo uma kuzobhabhadiswa abantu. So abasezuphuma bajike bashone ngale bashitshe baphume sebebahle. Sibonga uNkulunkulu-ke osisizayo ngani ngeminikelo yethu nangokweshumi sifike la sikhona. Indaba-ke beyikhulunywa umama-ke mayeza la kufanele kungene inkonzo yesidlo. Ngithe uma ngithumela ukuthi abayolanda iy'hlalo ezisekhaya egaraji, khona ezimbalo ey'khona, basebethatha isikhiye semoto ahamba ngayo ngoba kune-remote yegaraji. Kanti sebehamba nemoto evalele isidlo ngokuthile. Isidlo-ke sila emotweni laphandle sikwazi ukuthathwa isikhiye semoto asile. Awusikhona. Communicate baba nendodakazi. Ngikuthoke siyabonga ukuthi sekubekuhle kwakhulunywa lawo bala phambili. Sesiqhubeka nenkonzo yesiko. Bese ngibuka ukuthi asisakwazi ukuqhubeka naye. Nokho si-eli-ke ngoba bekubhala ukuthi iqala ngasikhathi senkonzo yesiko 12:12. So kuse-eli-ke 20-11. Kusho ukuthi akukho konakele. Ngicela ukudlula kule nto esilokhu siphuma sishintshana siyilungisa lapha phandle. Bebefuna mina labantu laba abebengifuna bacabanga ukuthi babuzulu uzoyisolva. Bathi indodana yakhe ayithinta ubaba wami. Ubaba uyabuya, hhayi lolu daba lufuna mina. Idinga mina-ke ngimtshele le nto niyazi ngoba mina ngisebenzisa le transport. Kunecala-ke manje lokuthi ibhasi lidlulile e-ofisi lamatekisi nabantu lazongena. Itekisi kufuneka riphothe ku-association ukuthi lifike nabantu ukuze lingavalwa mase liphuma nabantu, lazi ukuthi kuphuma nabantu bani. Ngokunjalo-ke nebhasi ngiyacela-ke nikwazi lokho, yikho ngithi angikhulume la. Ngoba inini eniqashe imoto nize la. Sitsheleni iy'moto ziriphothe la. Ngoba njengamanje sesihlawulile, sesikhokhile. Sikhokhela ukuthi icala elenzakele. Ngoba mase liphuma leli bhasi nabantu akukho bhaliwe ukuthi abantu ongebona bendawo. Yayazi into yamatekisi. Angahleli lize lidliwe nayinhlamba. Ujayekeleke ethi uyadlula uyahamba. So sesisolvileke sakhokha-ke kwadlulanga. Ngiyacela-ke nikwazi lokho. Maniqashe itekisi noma ibhasi, imoto yomphakathi nje iyariphotha ngale ithi cha mina ngubani ngisuke endaweni ethile ngifike nabazalwane. Sengathi kunemali okufanele ikhokhe yokungena. Bazalwane imali kuyakhokha emhlabeni. Ukungena ukuze lingaxakaziswa. Ngithi angisho-ke yazini-ke ukuthi-ke manikhiphe imali, ikhiphe nemali yokuthi izokhokha amalingelo. Angazi ukuthi kanjani, kodwa-ke amatekisi futhi aseyazi adlulile abantu abahamba amatekisi, idlulile itekisi lama lapha. Noma khona elingamanga
Zulani bazalwane baba befundisa abamba namatekisi nabazalwane yebo mama idlulile lami ukuthi imoto nitshele ukuthi yama kuba mina sengithi imali ofuna accommodate u50 rand balethane kanje iyama imoto lapha ireport siyahambisana bekuyilokho ke ukusidlule kukho seniyotshelana-ke ngoba ngelinye ilanga bayoqasha imoto abangekho la kodwa enazana nabo ngoba niyafakana ekhaya lethu nibatshele uma bethi siqashe imoto siza la okuyomphakathi idlula lapha erenk ireport ukuthi siyingenile umkhonto uzamangwane umkhonto usehambile vele benithi ngizomreporta bangambona abazalwane kade emile la akasekho kunesimo esivelile ekhaya lekwanongoma so-ke bayangcwaba kusasa badina sokokwesibili-ke basebenzisa yena lo mfundisi ongcwabayo so-ke uyangcwatshwa ekhaya kusebenze yena siyambonga kuNkulunkulu ngokuthi sikhona la uyobe simele laphaya mayingcwaba uhamba ngoba evumelekile enikeziwe isibusiso salowo enye into engiyicelayo-ke sithe sizama uku-organize ama-register sifisa ukusazi ukuthi abantu bangaki so-ke basazi uyakoyiprinta ibuye noma sebeyile angazi ngithe bangaphuthelwa inkonzo kwenzeka iphutha sakhohlwa so cela ngesikhathi selanji bonke abantu begcwalise lowo register bale igama lakho nesibonga ngazi nani okunye uzobona khona mhlose ubona ukuthi abantu bangaki usenze sikwazi ukuplana ngoba mangibuka nje mina ukusuka la IPhasika elizayo kofuna sitele iground lapho esikoleni simeselele itende likhulu elide njalo kusetshenziswa uhulumeni ngiyalibona lelo tende sekudingeka lona ngoba sinwebile lelo ngePhasika edlule igcwele inganwetshiwe ngeke besikulinde ukuthi izogcwala balimale ngakhona-ke belithi ngizofaka ishelter la sibeka ama-TV makugcwala bekhona bazohlala kwishelter ngaphandle kodwa nakho nathi siyanelana uNkulunkulu wethu unesu ubona ukuthi asikwazanga ukwenza lokho base bavimba abanye ukuze senze njani singagcwali ukuthi wena ufikileke jabula ubonga uNkulunkulu ukuthi ukhona ngoba khona abavimbile oyoze sebethe bemthanda ukuya bavinjwa ukuthi nokuthi esingakwazi kanti uNkulunkulu namuntu unendlela zakhe so-ke ngicabanga ukuthi iPhasika elizayo dina sekudala siyakhuleka-ke lisikhulekise sidinga ukuthola indawo enkulu la mhlawumbe kuzokwakhiwa indlu enkulu noma i-auditorium noma kubiza nanoma yini angazi noma sidinga iplazi la uNkulunkulu mayisipha amandla kuzokwakhiwa indlu enkulu bese kwakhiwa izindlu zokulala ngoba namhla manje abanye bazolala esikoleni abanye kunendawana esibaphoselisele zona isimo-ke umsebenzi kaNkulunkulu uyaqhubeka manje sasibekile ngakasilandi kufanele size sifike lapho kanti nayo le ndla ikapheli ukusilinga ama-tiles kodwa uNkulunkulu siyamethemba ukuthi konke kuzokwenzeka kanti ngangithembisile ngathi kusukela kuJulayi nasiqale senze sakha ama-branch sinama-branch awu-10 ngokusemthethweni kodwa khona neyodwa ibranch yokukhonza konzelwe ekhaya noma esikoleni so kufanele kube nezindlu-ke zokukhonza kufanele ngibone ukuthi ziyenzeka Inkosi uJesu-ke engibele iyona ezokwenza thina siyathula silindele yena uzokwenza siqalile khona kwathengwa iy'ndawo kwezinye iy'ndawo ezithengwayo kufanele kubiwe sisebenzile imali kakhulu ngaphezu 100,000 already
wakaqala ama-building. So asazi ke soqalaphi siyephi. Ngangithembise iBedville. iBedville nanguma Mashabalala umfundisi oyiphele. Sikuma bakubona umfundisi waseBedville. Branch endala ke kunawo wonke le. Branch endala le. So ke ngangithembise bona funa siqale kubona. Yini bengakabi nayo indawo bakanginike i-report sebeyitholile. Uma bengayitholi indawo ke singena kwabanye. Sebeyitholile ibona bokuqala. Chapter 26. Zokala ufunda kuye verse 26. Ufundeka ke kanje besadla uJesu wathabatha isinkwa wasibusisa wasihlephula wanika abafundi bakhe wathi thabathani nidle lokhu kungumzimba wami. Wasethabatha isitsha wabonga wabanika wathi phuzani nonke kuso. Ukuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. Kepha ngithi kini kusukela manje angisayi ukuphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisishe embusweni kaBaba. Wathi sebehlale belele igama lokubonga baphuma baya entabeni yomqondo. Osi mayibusise ukufundwa kwezwi lakhe. Isidlo senkosi sadliwa inkosi isizohamba yobethela besiphambano. Wathumela abafundi bakhe ukuthi baye emzaneni othize bayomlungisela bafike bamtshele umnikazi wendlu ukuthi umfundisi ufuna ukudla kwakhe isidlo sakhe sokuphila kwakho. Busisiwe lo muntu wavula iminyango ukuba sidliwe isidlo senkosi. Isidlo senkosi ke uthi uJesu ngaso sonke isikhathi kwenzeni ukuba nenkumbulo. Siyini isidlo senkosi? Abantu abaningi abasazi ukuthi siyini. Kodwa abanye kakhulu abasekhaya lethu mhlawumbe sebeyasazi manje. Lokho kungiholela ekuthenini ukuze sisi-understand yini isinkwa, yini wayini, sibuke izwi lenkosi ngokaJohane chapter 6. Uthi uJesu verse 35, mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yini kasoze oma. uJesu uyisinkwa sokuphila. Lesi sinkwa sizodliwa manje uJesu uqobo lwakhe isinkwa sokuphila. Ozayo kuye akasoze alamba, nokholwa uyena akasoze oma. Uthi ke ku chapter 7 verse 37 and 38 39, uthi okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Okholwa njengokusho kombhalo, ukholwa kusho amanzi, ukholwa kusho ukuphuza amanzi uneliswe. Ngoba lele nitaphunile uJohn 6:35 uthi uJesu mina yisinkwa sokuphila. Ozayo kimi akasoze alamba, nokholwayo ngeke ome. Ngoba okholwayo uzokuphuza lawa amanzi. Abesethi ku verse 38, okholwa njengokusho kombhalo verse 38 ka chapter 7, esiswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi. So kubiza ukuthi uze kuJesu. Mawufika kuJesu ngeke uphindulanga ngoba udlisinkwa esiuyena. Emva kokuba ususondele wadla bese uyakholwa ngeke wome. Esikhundleni sokoma wena uqobo lwakho kuzogobhoza imfula yamanzi aphilayo.
Umuntu mayisondela kuwena ekhuluma nawe uzophuza uJesu ophila kuwe. Angazi ukuthi wena uJesu esondela kuwe, umuntu esondela kuwe uyakuthola uNkulunkulu, uyawathola indlawa amanzi ngoba aya ngokuthi uyakholwa njengokusho kombhalo. Kujulile-ke ukukholwa njengokusho kombhalo. Sekuyolo ndawo ngiyaxolisa ukuthi abantu abazwela ukushisa ngibona abantu. Ngihambile ngayozama amafeni, ngabe bethi wafica esekhona. Bathi awekho soze siwathole ngo-August. Kuba nambe ngibuka yona lento sizogcwala amafeni adingeke. Ngaxolisa kakhulu ziningi izinto ebesimplanela zona. Basho ukuthi-ke lokhu kuthiwa yi-ching-ching uhamba kugcinela kugcina khona. Ngakho-ke kubizwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu asondele kuJesu, adle uJesu ngokuyisimo sokuphila. Mawusudle uJesu ngeke wome, esikhundleni sokoma wena uqobo lwakho kuzophuma amanzi aphilisayo. Lunjani ulimi lwakho? Injani into ekhulumayo? Mhlawumbe abantu kade wababulala bahleba, ukuhleba kubulala amazi ungakwazi. Umuntu uma umkhuluma kabi uyambulala. Welika moya akasekho lo muntu. Kunabantu abaphilayo babona impilo yabo ilikhulu abazi ukuthi idalwe yibona. Ingane yakho iyasebenza kodwa ayikunika imali. Kwenziwa yini lokho? Mhlambe ngelanga elithile wayibulala ukuyihleba. Namhlanje libe ethi yona ekwazi ukondla ngoba spiritually lengane njani ifile. Ungamhlebi umuntu, ungamkhulumi kabi umuntu ngoba uyambulala. Lithi iBhayibheli uma uzonda umuntu usumbulele. Khona abantu abakhuluma izinto ezibuhlungu ngezingane zabo ezenza izinto ezingafanele. Akhohle ukuthi ingane yenza nje ifuze wena. Ukukhamba lifuze imbiza. Yebo wena wadlanga ama-drugs. Yona idlala ama-drugs namhlanje. Mhlawumbe nophuza utshwala kumalume wakho. Uphuza itethe. Kodwa ingane yakho mayisiphuza sidla ama-drugs sekukubi kuyo. Sicela imkhuleko ufuna ukuthandaziswa. Uthandaziswa kanjani wena uma sivumile lesi sono? Lizophuma kanjani idimoni kule ngane elakho lingaphumile odala ukuthi le ngane ibe nayo? Kubizwa ukuthi bazalwane sibe ama-example, ungafani nenkalakala. Okuthiwa yathendaneni yayo hamba uqonde, ingane yahamba itshekile. Athi nina hayi akhanjwa kanje eqonde, athi ingane ungikhombise nawe mama, nawe uyahamba yatshela. Asiyeke ukuba abazali abangamabhodi abakhombe eThekwini, ibhodi lingakaze lifike eThekwini. Yiba ye-example wena. Ingane yakho namhlanje ibhizi khipha izisu enza ama-abortions. Ifuze wena nje. Wena mhlawumbe wakhipha esodwa, yona isikhipha inqwaba. Mhlawumbe wena nowayitshela sizophoxela bakwakho umfundisi. Sizophoxela ebandleni, ngcono ukhiphelele. Isono leso senzile ukhipha umphefumulo. Leke we lead by example. Ungakwazi ukuba isibonelo inkinga yomzali. uJesu igazi lakhe lachithekela kona lokho. Uthi ke uyisifa sokuphila oza kuye ngeke lambe. Yini wena ulambe umoya? Yini wena uze womile kumoya? Yini ngoba ufikile kuye. Athi ke uJesu leli yaxosha abafundi. Namanje yabaxosha abazalwane baphuma ukuthaphutha. Kuphuma an average of 10 to 15 a day ekhaya lethu. Bayaphuma abantu. Ziningi izathu ngiyavuka. Kodwa abanye bakhishwa yilento yaxosha abafundi. Uthi uJesu kuverse 53 sekuJohane 6. Ngiqinisile ngithi kini uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo aninakuphila phakathi kwenu. Odla inyama yamaphuze igazi lami unokuphila okuphakathi. Yidli inyama kaJesu
phuza igazi likaJesu. Bathi abafundi bebekulalela lokhu uma uya lapha verse 66 kuthiwa babuyela emuva abaningi. uJesu wayenabafundi abangaphezulu ka70. Babuyela emuva kwasala abayishumi nambili. Ngoba uJesu ekhuluma iqiniso kodwa likhuluma kubantu abasenyameni abangamuzi ukuthi uthini. U1 John chapter 4 verse 5 and 6 uthi singabasezulwini thina izwe alisizwa ngoba alivele ezulwini. Uthola abazalwane bafuna ukuzwa yizwe, bafuna ukunderstand emakhaya. Yazi mawuqoshwe ekhaya uqoshela ukuthi yakholwa jabula umbuzo wakho omkhulu ezulwini. Ngoba usiyena owala izweni abaku-understand abakuqondi. Bazokwenza izinto ezingafanele kuwe. Bakuphoqe basebenzisa imithi. Thatha impahla zakho uphuma uhambe. uNkulunkulu uzokudalela indlela la uzophuma uhambe ekhona. Musohlalela into efile. Umuhluleko kwaguqula bakuzwe ingoba bangabezwa basibona basekhaya ezulwini. Namanje ke ekhaya lezwi bayaphuma ngoba abangizwa. Ngeke futhi bangizwa. Bafunani labafundisi labo kuthiwa babesukuma ngo-men of God. Ukhala amakhwela kukikizwa. Abantu aba-understand ukuthi umfundisi yini. Umfundisi isisebenzi sikaNkulunkulu. Umfundisi umelusi. Umelusi umfundisi kusho ukuthi wena njengemvu ungaphezulu kaMfundisi. Manje bakhopozelela la. Nibatatazelela la. That is wrong. Ningakwenzi ke imama nokwenza abafundisi abathandayo. Mina ngifundi. Ngabe kushaya amakhwela kwasukuma kwakikizwa kwasho yonke lento ayishiwe la. Wamina ngaphansi kwenu. Umuye hotela noma restaurant uyodla uhlale phansi uzuweta akuze ufunana namalungelo ngoba mangingasangeni lapho uzophela umsebenzi. Bakulethela ukudla okungaphekiwe ngendlela ofuna ngayo. Nelungelo lokubuyisela emuva ukuthi mina ngithe ngifuna iqanda eliwell done ngilifune lelingavuthiwe kahle. Balikuyisela emuva. And uwethu uzoxoshwa noma uzobanjelwa imali yeqanda esemposekile ngoba akakulalelanga ukuthi utheni. So kunjalo ke nala uNkulunkulu wethu uthi nina nibakhulu kunabefundisi. Ngoba nina kufanele ngimphakele ukudla. Unelungelo lokuthi manje ngikunika ukudla ongakufuni uphume ngomnyango uhambe. Khona abantu abahlezi la bekhonza khona bayabona ukuthi kukhonza uSathane. Kodwa bafuna ukuphuma. Angisho ukuphumane babandleni. Kodwa vula amehlo ubone ukuthi ukuphi, uyaphi kusasa lakho likuphi. Akusizi ukwenza into ujabulisa abantu. Jabulisa uNkulunkulu okudalile. Ajabulisa ukuthi abantu. Sibanda kanalo izulu akanasisihobo. Akadalanga muntu. Ungijabulisela ukwenzani? Ngingamane ngihlale nabantu abawu5 la ngibashumayeza. Baphume bonke bahambe. Kunoma ngicompromise neqiniso. Ngiyambonga uNkulunkulu wangisiza ngisemfundisi wemali. So angisaba ukukhuluma iqiniso. Ngoba akekho noyedwa othi ozothiwa kwangizwa ukuthi ngicela imali. Haleluya. Ngoba ngiqashwanga umuntu. Qashwe uNkulunkulu yena kuphela engitshelayo. Kubula ngelinye ilanga ngadideka. Khona umuntu ugogo washelwa yindlu ngapha. Sasikhonza naye. Yingenayo ngempela imali. Kusuka ngaye nenkampani enkulu la kuthiwa se-RBM ayakhona ngiyocela imali. Abathazela isimo sonke. Bathe yazi udaba lwakho siyaluzwa. Inkinga iyodwa ukuthi wena umfundisi. Asibaxhasa befundisi sixhasa amakhosi ngoba indawo yamakhosi. Amabandla lamaningi masesanika wena naleli abandla lizofika nesalisicelo naleli. Hambe kwachief. Ukucele bona kuze bona bakhulumele lokho kusomaphela. Ngak-understand ezingezwakala kweqiniso. Ngathi mangiphuma ngemoto ngidrive kwakhuluma izwi elikhulu la kumina. Ngathi mayicela imali.
kusukela ngalelo langa ngiphinda ngoba ngase ngikhohlile. So ke nangelodwa ilanga engizwe ngizabona ukuthi ngithele imali ngoba ungiqashanga. Kodwa iqiniso ngizolibeka njengoba linjalo ngoba liyamkhulula umuntu. Uthi kuJesu odla inyama yami aphuza igazi lami nokuphila okuphakathi. Abasenyameni bathi awusodla inyama yomuntu singamazimu yini. Siphuza igazi lomuntu singamadevil worshippers. Bamfulathela bahamba. Ithe siyini sidlo. Uma ethi uNkulunkulu uJesu ngiyisikwa sokuphila ushizwe lakhe. Yilo lele sidlayo njengamanje sidla inyama yakhe. Izwi inyama yakhe. Igazi lakhe umoya ongcwele igazi lakhe. So uma usenyameni ucabanga igazi wena usunyanya ngidla igazi lomuntu. uJesu mayefika emhlabeni uthi uGabriel mayebuza uMaria ethi ngizokhulelwa kanjani indoda engayazi. Uthi uJesu amandla kaMoya Ongcwele azokwengama. So uJesu ufike kuMaria ngoMoya Ongcwele. So igazi eligijima kuJesu umoya ongcwele. Ufundwa uLeviticus 17 verse 11 no 14 usitshela ukuthi egazini kuhlala umphefumulo. So umphefumulo kaJesu wawuhlala egazini. Umphefumulo kaJesu umoya ongcwele. So kuJesu kugijima igazi elingumoya ongcwele. Umethi ke mawuphuza igazi lami nokuphila okuphakathi. Ngiyamdabela umzalwane ongenawo umoya ongcwele ngoba lithi igazi likaJesu. Igazi likaJesu lihlala noma kubani. Lihlala kumuntu ongcwele phambi kaNkulunkulu. Udinga ukuba ngcwele ukuze igazi likaJesu lihlale kuwena. Liqala ngokugeza, liqeda ukugeza bese lihlala kuwe in the form of the Holy Spirit. Kusuke sekuhlezi uNkulunkulu kuyaphelela makuhlezi umoya ongcwele kuwena. Lokho kokubiza ukuthi lesi sidlo kusukela manje mangiqala ngisikhulekele wokwazi ukuthi umzimba kaJesu lo waya umfuziselo nomoya ongcwele lo waya umfuziselo wegazi likaJesu. Bese uyaqaphela ke ukuthi uyasihlolisisa. Awusidli isidlo senkosi ungengcwele. Awusidli isidlo senkosi singavunyiwe izono. Awusidli isidlo senkosi wazi ivuma izono kodwa kunesono esikushulayo. Awusidli isidlo senkosi wazi ivuma izono kodwa khona usikhumbulayo. Isaiah 63 verse 10 lithi bamhlubuka uNkulunkulu abantwana bakwaIsrayeli umoya ongcwele waphenduka isitha. Uma udla lesi sidlo umoya ongcwele uzoba isitha sakho uma wena ungengcwele phambi kaNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu ofisa ukuba isitha sikamoya ongcwele. Lungile ube isitha sikaNsibani noma ubani omunye kodwa nakho lokhu kuzokudinisa esikogweni. Kodwa uma isitha sikamoya ongcwele ngeke uthethelele kuleli lakwelizayo. Matthew 12 verse 30 31 32 no 32 uthi uJesu ongenami umelene nami. Ngiyakhuleka ngiyacela ungamelane noJesu ngalesi sidlo ukuthi ube umuntu osidlayo ungekho kuphela. Ongenami umelene nami ongabuthi nami uyahlakaza. Athi ku verse 31 ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza kepha ukuhlambalaza umoya akuyithethelele. So mawudla lesi sidlo ungengcwele phambi kaNkulunkulu uhlambalaza umoya ongcwele ngeke uthethelele kuleli nakwelizayo. Usho njalo 32 yilona loyo khulumizwe elimelene ndodana umuntu uyakuthethelela kepha loyo khuluma elimelene nomoya ongcwele kayikuthethelelwa nakulelizwe nakwelizayo. Azidaleleke inkinga. Namhlanje sinabazalwane balikhuni bayitshe
benza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa inkinga yabo baxabene nomoya ongcwele. Xabana kanjani umuntu nomoya ongcwele? Ngithinta izinto ezimbalwa. Umuntu asukuma mephambi kwebandla abe nesibindi athi umoya ongcwele uthi angimtshela ukuthi engazange akusho uqhambela umoya ongcwele amanga. Umhlambalazile uthethelele kuleni nawelizayo. Mangalisa ubona umzalwane izinto ezibuhlungu ebethu uyikhona. Abantu baxabana umoya ongcwele waphenduka isitha sakhe. Uma ufunda kahle ngoba seKorinte ngezilimi uthi umpostoli Paul umuntu ekhuluma ngezilimi ingqondo yakhe ayikho lapho. Kusho ukuthi kwayena akazizwe ngoba umoya ongcwele okhulumayo. So mangisukuma ngima la ngikhuluma ngezilimi ngiphinde ngikhulume ngesizulu ngikhulume ngezilimi hlambalaza umoya ongcwele ngoba ngi-imitate ukuthi umoya ongcwele okhulumayo kanamanga lapho. Mawukhuluma ngezilimi ingqondo ayikho, you cannot control yourself because the Holy Spirit has taken over. Khona baze bacule ngezilimi angisho ukuthi ku-wrong lo kodwa kubhekisisa ukuthi awuqambi namanga uconvince ibandla ukuthi nomoya kaNkulunkulu kanti akekho. So lezi zinto zithathwa kancane abantu bazi bayoyifunda bayoyikopela izilimi. Uzwe ukukhuluma phambi kwabantu uthuka umoya ongcwele. Ngoba wonke umuntu ongafundile ongazi kahle usibamba nomoya ongcwele vele akhulume ngezilimi. Baningi abantu abayisipokweni benza izinto ngegama likaJesu kanti bathuka umoya ongcwele. Angididekeli lelo gama ngithi umoya ongcwele uthe. Funa ngithi uthe kanti akashongo. Ngcono kumane ngithi uNkulunkulu uthe ukuze mase ngidiscover ukuthi ngonile ngicela uxola ngithethelele. Ngoba ngeke uthethelele uma usukela umoya ongcwele. Sazi kahle ukuthi umoya ongcwele ukuthina ngiyazi ukuthi uyena okhuluma ngaso sonke isikhathi kodwa ngifuna ukuthi ngithi uthe. Qaphelani into enikhuluma emlonyeni. Uthi uJesu odla inyama yami uphuza igazi lami unokuphila okuphakade. Uma ungayidli inyama kaJesu awunako ukuphila okuphakade. Yadabuka-ke khona abangazusidla isidlo khona manje la. Kuhle uma ungezusidla ngesizathu kodwa ngokuzayo usidle ngoba unako ukuphila okuphakade uma ungasidli ungashintsha yona. Uma ungasidli unako ukuphila okuphakade. Ngoba inyama kaJesu le yenziwe yaphatheka ngobizwa izwe seliphatha iBhayibheli ukuthi iphathekile la. Igazi lakhe le siyaliphatha la. Uthi manje yenza lenkonzo yenzeni ngesikhathi zonke ukuba ningikhumbule. Wena umkhumbula nini uJesu ngoba isidla usifuna sizilile usifuna awusidli. Kodwa ayikho into edala ukuthi ungasidli. Awusidli nje. Isidlo wonke umntwana kaNkulunkulu kufanele asidle. Kodwa qaphela ungasidli ngafanele usidle. Ngoba uyahlakaza. uJesu ongenami umelene nami ongabuthi nami uyahlakaza. Ngalokho ngithi kini abantu bakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza. Kepha uhlambalaza umoya ongcwele naye ukuthethelelwa kulena kwezayo. Umdlulo waseKorinte bokuqala chapter 11 verse 23. Ukuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona. Ukuthi inkosi uJesu ngaloko kusuka khashelwa ngabo. Wathi abathi isinkwa wabonga wasihlepula wathi lokhu kungumzimba wami osheshulelwe nina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngesikhathi zonke nisikhuza ngazo ukuba ningikhumbule. Verse 26. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesitsha nimemezela ukufa kwenkosi izibulo. Sisidla kahle namhlanje I IPhasika, Good Friday.
simemezela ukufa kwenkosi izibulo. Kodwa ungathathwa ukumemezela ukufa kwenkosi, wena khona izinto senazo, khona isono esisakuhlula. Verse 27. Ngakho-ke lo odla lesisinkwa aphuze nesitsha senkosi kungafanele unecala lomzimba negazi. Kodwa umuntu akazihlolisisi, khona akadle lesinkwa aphuze lesitsha. Ngokubodlayo aphuze uzidlela ziphuzela icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Verse 30. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu babuthakathaka, nabagulayo nabaningana balele. Thola umzalwane ukuthakathaka kumoya, futhi iBhayibheli azumeka lana. Lalela inkonzo ekhaya lezwi azumeke. Yamlolozela lelizwi likaba kuNtsibande lapho. Noma ke kama uNtsibande ngizwe bethi lipholile. Yamlolozela lala. Yaphaphama lapho kade kulalela inkonzo. Yini into edala leyo nto? Uhamba ugijima udla isidlo, sikwenza ube buthakathaka. Asidliwe noma ubani isidlo senkosi. Kodwa sidliwa ngongcwele ukuze abe nokuphila okuphakathi. Bese lithi abanye bayagula, balapheke ezikweni zabo ngenxa yokudla isidlo senkosi. Kwafika umuntu la ehamba ngenqola eyishosha. Ngamkhulekela akazange asuke. Ngamthatha inhliziyo yakhe ebuhlungu ayombeka lapha. Uthuthukana ehlala ethuthukana nyaka eminingi edlule. Wangihlupha ngakhuleka, Nkosi kwenziwa yini? Wangihlaza. Bathina abantu ukukhulekela umuntu engasindi. Wathi loyo uxabene nami loyo. Ngeke asinde ukuxabene nami. Ngoba kufanele kungihluphe mangingumholi, ukukhulekela umuntu engasindi. Indaba engasindi. Ngoba mhlawumbe icala likunini. Khululeka-ke mase ngitshela. Walikhona ukumtshela umuntu ukuthi wena usindi ngoba. Kodwa yenzeka leyo ngoba kumina osindisayo kahle kahle. uJesu ophilisayo. Sibiza igama lakhe umuntu asindi. Kuthiwa abaningi babuthakathaka, abanye bayagula, abaningana balele. Ukulala lokufa. Bayafa, siyabulala isidlo senkosi. Kwake kwenzeka nala ngizongena kulo ndaba ngiyayazi. Verse 31. Kepha uma besizahlulela thina besingayikwahlulelwa inkosi, kepha nxa sahlulelwa siyalaywa inkosi ukuze singalahlwa yizwe nezwe. Verse 33. Ngakho-ke bazalwane bami, nxa nibuthana ukuba nidle, anolindana, sizolindana kusezwini lo. Masibuthana ukuba sidle. Khona abantu abathi badla isidlo senkosi emakhaya abo emzini yabo. Angi-understand mina. Ngoba izwi lithi uma nibuthana ukuba nidle. Asidliwe isidlo senkosi, uzinike wedwa nomndeni wakhe ekhaya usuthi udla isidlo senkosi. Udlela nje isinkwa newayini uyijabulela nomndeni wakhe. Ushumayele abantu, baphenduka abantu. Balithola ithuba lokuyihlolisisa. Kunabantu abazwe esihogweni ngokungafuni ukulalela izwi likaNkulunkulu. Abalihumusha ngendlela yabo. Izwi likaNkulunkulu ufuna silithathe njengoba linjalo. Ngoba yikho uJesu ethodla inyama yami, aphuze igazi lami nokuphila okuphakathi. Akashonga ukuthi oyidla ishiye. Thodla inyama kaJesu aphuze igazi lakhe unokuphila okuphakathi. Asidleni izwi liyaphilisa. Siphuze igazi likaJesu, moya ongcwele, sizophila. Sohambile kugesi kunjalo eSouth Africa. Esihlala kuyona. Ngizocela ukuthi ke ngikhuleke. Njalo ke uma kunesidlo yenzeka umuntu akhohle. Ngikhulekela abantu abenza umsebenzi kaNkulunkulu emabandleni nje. Ngicela ama-branch la sikhulekela wonke umuntu la. Khulekela bonke abakhiphe isidlo. Ngiyalibalekela igama bakhiphe isidlo mhlawumbe abakhiphe okweshumi. Sithi ufuna ukuchaza lokho. Ngiyalibalekela igama elithi abanikele okweshumi. Ngoba imali kaNkulunkulu okufanele uyikhiphe. So uyakhipha umuntu. Into oyinikelayo lo ikhipha kanjani ngesihle.
okweshumi awukunikeli uyakukhipha ngokaNkulunkulu kungcwele. Funda uLeviticus 27 verse 8 uzokuchazela kahle. So ke ngizokhulekela labo bantu ke manje bese ngikhulekela isidlo bese siqala inkonzo yesidlo egameni likaJesu. Baba egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngokusifundisa ngesidlo senkosi. Ngiyakhuleka Nkosi ukubusise bonke abantu emabhrentshini nala ekhaya abasebenzayo umsebenzi wakho, abaklinayo izindlu zokukhonza noma amakhaya okukhonza, abaklinayo izindlu zangasese. Namanje sihlangene la kunabantu abenze kwakuhle, sathola amathoyilethi emahle nehlalo. Ngiyacela ubabusise Nkosi, uyabazwa ngoba uNkulunkulu. Izwi lakho lithi imicabango yakho mningi ngaphezulu kwehlabathi zolwandle. Lokho kusho ukuthi ucabanga ngathi sonke ngesikhathi esisodwa. Isimangaliso sikaNkulunkulu lesi. Mina ngikwazi ukucabanga abantu ababili ngesikhathi esisodwa, kodwa wena usicabanga sonke ngesikhathi esisodwa. Namanje sihlangene enkonzweni eziningi, usilalele sonke, usizwa sonke. Siyabonga umuso ongaka ukukhonza wena uNkulunkulu onomusa owanikela ngoJesu Kristu inkosi yethu. Busisa Nkosi abangenisile okweshumi endlini yakhe engcwele. Bawusekelile umsebenzi wakho. Ngiyafisa ubafundise nabafundisi ukuthi bakusebenzise ngendlela okweshumi, ngoba abantu ababusiseki bekhipha okweshumi, ngoba thina befundisi sikusebenzisa ngendlela ongayishongo ezwini lakho. Bafundise Nkosi bakwenze, ngoba le mali ivela kuwena, kodwa uthinta abantu bakwenza ukuze babusiseke. Ngiyacela ke Nkosi ubabusise ngezwi lakho athi asokubusisa ngalo. Numeri chapter 6 verse 24 kuya 26. Ngithe Nkosi asibabusise ukubalondoloze. Khanyisa ubuso bakho phezulu kwabo benzele umusa, ngoba bayawudinga umusa wakho. Phakamisa ubuso bakho phezulu kwabo bakuthula bonke abangenisile okweshumi, nabangakungenisanga la ekhaya, kodwa bakungenisile ezinkonzweni zabo, ngoba siyazi le nkonzo iphuma ezindaweni eziningi. Babusise uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyakhuleka ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Babusise ukhanyisa ubuso bakho phezulu kwabo bakuthule, ngoba bayadinga ukuthula enhlizweni zabo, bayadinga ukuthula emakhaya abo, bayadinga ukuthula emsebenzini nakomakhelwane. Wena Nkosi Jesu ushilo wathi ukuthule uyasipha khona. Ukusipha kwakho akufani nokupha kwezwe. Ngiyakhuleka ngegama likaJesu. uNkulunkulu wethu busisa-ke nasi lesi sidlo. Lithi izwi lakho wasithatha, wasibonga, wasiphakamisa, wasibusisa, wasihlephula. Nkosi ngisinikela wena namanje, ngiyacela usibusise. Kube umzimba wakho, kube inyama yakho ehleshulelwe thina. Kube igazi lakho Nkosi lesivumelwano esisha ukukuthethelelwa kwezono. Busise lona loyo Nkosi uzofika zodla. Phinde ubusise nalongezanga ukuba ngaphinde asibalekele isidlo senkosi ngaphandle kwesizathu. Sisize Nkosi sinqobe uSathane silwe naye. Sicela konke lokhu egameni lomfowethu wethu uJesu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen.
Inkonzo la. Lesi sidlo si-prepacked bakubiza kanjalo ngolimi lwesilungu. Mawuvula kancane la cije khona kusuka iplastic bese ufika la kunesinkwa khona abaliboni kabakude balibona baseduze nami bese ufika la kunesinkwa khona sincane kabi uphepheswana bese ke uphinde uvulela masudla isinkwa qinise kulo leli khona usufika la kunewayini khona kuyalindwa nayo okwanzona bafika lo moya sengimanje kuyalindwa nake bazalwane mawusuvulile ubheka abanye ome nabo kulayini bona ukuthi bavulile bese uthatha isinkwa noma nami ngizo-indicate ukuthi dynamic bese uvula iwayini sizaneke mawumbona oseduze kwakho ehluleke ukuvula mlekelele nami-ke lokhu angisezukubuyisela i-tray ngoba sengikuvulile ukuthi nami ngenze njani bengiyivulela ngithi nokuthi phela kufanele kube fani hygienic mayithatha into evulekile ongayazi ukuthi isidli kangakanani baba ngokukhulu ukuhlonipha ngicela uze yebo bakunika sonke ngicela ungithathele le fan le ibheke lapha phezulu kodwa nje wi-fi disconnect kunile ngiyabona bheke nje ngizele khona namase ngihamba ngihambe kahle ngicabanga ukuthi qhubelani-ke umculo wakhe besikhanda lakhe
ukuthi kufuneka ukuza allocate isikhathi esikhudlwana ibandla liyakhula, allocate more time for Inkonzo yesibili. Ngiyacela ukuthi ngo-2 o'clock siqale ama-chorus. Itheme yethu njengoba niyibona, Wisdom of the Cross, Ubuhlakani besiphambano. Siziyaqala ke injumayelo bese-ke siyabreaka 3:15. Bese-ke emva kwalokho ngo-4 siyabuya. Kuzobe kunabantu abawu-10 abanika ithuba lokufakaza. Siyocela ukuthi lo 10 uzoba la ukuze ingabibikho lento yokuthi ku-edeke. Uma uthe wezendleleni u-10 waphelela ngoba phela ukhombisa nawe uyakwazi ukubala. Ukuthi usuzozama ukuthi enkonzweni elandelayo kusasa ngokufakazi ngokuqala ntambama ngoba ukhona ngayiphethe iprogram apho Asha sephelile. Ngiyanika ngey'ngane ukusanane-ke ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sengiyabona ukuthi engilenzile ngenza ama-program lo-150 nazi 20 khala yosingabo laba besiphathela ngo-7 ngibanikeze amakhala program. Nakusasa njengoba ubona ukuthi kusasa kugcotshwa abantu banamakhala zabo. So kusho ukuthi ngamanye amagama abantu abagcotshwayo kusasa kanti bebephethe izwi namhlanje noma bekhona bebekwenza ngo-7 ngayithatha i-program yakhe aphanise ngayo umuntu ongenayo ukuze wethole entsha ey'khala kusasa lawana abazobe begcotshwa. Yabahlonipha ngathi mhlonipha abangazwo-7 bathole i-program enhle. Yayibona into ibonala kahle njengale ngaphandle. Siyabazama phela nawe. Kusho ukuthi-ke ngicela sibuyeke ngo-2 sisibambe isikhathi, siyabanjwa isikhathi. Amazwe MC ubani bayazi-ke ababekhona ephasika edlule vele ngiyibambele ngiyamakhulu isikhathi ayangikhathazi noma ngiyibhimbi kodwa-ke ngincenga kiwa phambili. Siyambonga uNkulunkulu, ake sikhuleke-ke sibongile noma yangempela sikhuleke abegameni likaJesu uNkulunkulu nomusa. Siyabonga ngawo umsebenzi kuze kube manje. Lonke sinikeza wena ungolwakho ukufanele. Ngiyacela Nkosi ukuba ubusise lokho esizokuthola okuzoyethunjeni, usise izandla ezikwenzileyo, sifafaze igazi lakho phezu kwalokhu kudla. Siyazi Nkosi ukuthi khona wawumbonisa umbono amadimoni efafaza amathe phezu kokudla ezokudla, amadimoni ethamela ukudla ngoba siboni thina ngamehlo kamoya wakubonisa. Ingakho-ke sifafaze igazi lakho phezu kokudla okuzodliwa manje. Ingakho Nkosi siqalekisa izifo, amandla obumnyama angabikho umuntu ozoguliswa lokhu kudla. Ngegama likaJesu ophilayo kubiyele uhlumelelise umzimba wenyama nokamoya ngenxa yalokhu kudla. Siyabonga ngoJesu Kristu, samukela lezi zipho ngokubonga Jesu Kristu inkosi. Amen.